uma nje emsakazweni awuyibonga phela konje uyibonga uthi ubani Kwaphinda kwenzeka kuwona amathanda kwenzeka mina ngugogo omdala ohlala endlini ugogo uKhenini wayidala inkinga wathi uphipa phansi ubhedala ikhesha lenyoni uthini phatha uMntekhala zimbi inkathi ngabankulu ngabusazekeka zaminyane intombi egamele ningabusukwenze njani amthithi lapha nomthathu sobhokweni engathi usanyakaza nje ngithe sale ekhaya ke wena ugade uhele engadla amatswele awusuka hey ngiyazi ukuthi ke Shwi womunye ke weinsizwa ngempela esezimkantshubomvu endimeni kaMaskandi nemisebenzi yakho nje emkhulu osuyenzile ebonakalayo nasentsheni nakubantu ke nje abancane abasafisa ukungena endimeni kaMaskandi singabala asebefikile vele sibale nabo abadala osayisibonelo esihle kubona yena kwenza uthando Maskandi kwangenza ngithanda uMaskandi ukuthi ngangithanda kakhulu ukuthi into mangabe kuthiwa nje mhlambe kunememulo kunomdlalo ndanathike kunani yabo nje kwayona into eyenza ukuthi nje manje ingoma nje into engakhula ngayo kahle nje ngithanda kakhulu ingoma ngishayela ushameni nje ngingakafiki egingeni kwase wahamba wathi noma ke sengisegingeni kwasho ukuthi vele lento ngoba ngangivele ngithanda le ubuculo nje ukuthi kuculwe emakhaya kukhulele intombi kube njani yabo nje kuthiwa bawinile abasendawo ethile badliwa abasendawo ethile kwakumnandi khona lokho kodwa nje noma sengifika ke la emculweni ke kwasho ukuthi ke leyo nto ngoba ngangithanda ngayilandela mlibe ke ngaze ngagcina sengizoyisebenza nala kuMaskandi. Uthini umyalezo wakho ongawusho kubaculi abasafika kuMaskandi? Mlayize ngawusho nje ukuthi bafethu ayikho into ehlula inhlonipho nje nokuyiphatha kahle nokwazisa umphakathi ukuthi umphakathi sikhona nje bafethu nje besicula nje siphila ngawo mangabe umphakathi ungakuthengela nge-CD yakho vele ngeke ukwazi ukuthi uphumelele phambili mhlawumbe noma uze waziwe emhlaba wonke jikelele ukuyiphatha kahle nje kuphela bese kuthi ke nathi thina abaculayo phinde futhi sihloniphane sinikane imbono emihle singanikani imbono engekho right yabo. Shwi noMntekhala babhizi ngani njengamanje? Hayi ngicedile studio. Ngiqedile yes. Ngicedile studio phela ke manje ke wonke umuntu nje akalungisa umnikelo wakhe manje sekunjalo seyifikile insuku. Akusithembisani kodwa khona phela la esigijima ke sibheke egoli sekuthiwa ke sesiyalontsha khona nene sihlelele khona uyazi vele ngintaza ke eqolo vele bakhulunywa ngalezo. Hayi sisangibona ukuthi kuzokwenzeka ngesimo sifo ke phela nawe uyabona ukuthi corona ithathe mawala manje nje ke ngicabanga ukuthi nje neziponsors zethu kade sisavumelene nazo sashayekiwe angiboni ukuthi kuzokwenzeka kodwa ke singakhuluma nje nemanager siza ukuthi mhlawumbe akukho lokuncane singakwenza ke nje. Uyalwazi udaba kulungile kulungile uyazi ukuthi